bafowethu. Hey niyambona uPrima waZulu Natal uNtuli ukuthi uhlakaniphe kanjani. uPrima uendorse uGeneral Mkhwanazi ukuthi hayi renew iterm yakhe, uyamendorse ukuthi abuyele back kwi-term yakhe. Strategically uPrima uNtuli uyasiphosina la ekhankaseleni ama-election lawa azoqala ka-2026 khona amaduzane, ngendlela nje aseqale ngayo wathi uyam-endorsa. Uyabona ukuthi hayi, uyabona-ke le akaseyedwa uPrima uThami la. Hayi Mhlonishwa, angisho ukuthi ngithini kodwa nje Mhlonishwa uPrima jongile ngikujongile bonile, ngikubonile Prima. Thami Ntuli ngikubonile Mhlonishwa. Hayi ngikubonile Mhlonishwa ukuthi hayi usubale waqeda wayishawa iqeda into yakho wacabanga wathi ngiyakubona impela unamathele impela ezithendeni nomhlonishwa uGeneral because uyazi ukuthi igama lakhe likwi-good standing with people of South Africa, not only people abakaZulu Natal, with people of South Africa. Igama lika General Mkhwanazi likwi-good standing. Thina ke wesompisi zama sizwa kithi uthola indlela ukuthi uyisebenzela wedwa uqondisa igama lakho with people wakaZulu Natal ukuze nawe sikusalute. For now nje sathi nje Shamas Ndonga, we salute you. Ngeke siukhohlwe umsebenzi wakho omuhle, ngeke siukhohlwe u2025. Nakuba singenile la ku2026, nakuba siyawuqala u2026, sithi Ndonga we salute you. Qiniso lakho bayi siyabonga, siubonile umsebenzi wakho. Futhi nje mina ngingabazi ukuthi i-renewal yakho uzoyithola, ufanele ukuthi ube yi-national commissioner wena. Ufanele ukuthi ube national commissioner. Ngeke sibe nalezi inkinga ma national commissioner. Hey, asidinge army, asidinge lutho, sidinga wena amaphoyisa azoqonda athi ngqo. Yonke into izoba strong yamaphoyisa ethu azosebenza as i-army. Kodwa nje sizwa ngithi hayi uyayishaya umsebenzi wakho. Uyiphoyisa lamaphoyisa ngempela. Kufanele futhi ukuthi ube ungqongqoshe, unational commissioner wamaphoyisa. Ngicabanga ukuthi ke uma semula phela usenganike isikhundla naye isithethuthu khona ephoyiseni, hayi ukuthi ngiyamkhipha ngithi akumfanele. Kodwa nje ngikuzwile-ke mina Prima ukuthi uthe uyam-endorse uGeneral. Siyabonga Prima Thami Ntuli, siyabonga Mhlonisha wami ukuthi uyam-endorse uGeneral. Hayi nepolitiki yakho ngibonile impela ukuthi uyayishaya ibalo zaqonda. Yabona nje Mphemba, hayi kezwakala mfowethu. Nami ngiyam-endorse uGeneral Mkhwanazi ukuthi ayithole iposition yakhe even more, ayoba unational commissioner. Ningazami-ke bosepolitiki nifuna ukuyinamathisela kuGeneral Mkhwanazi. Washo wathi he is not interested kwipolitiki. He is not interested. Thina nje we salute you General Mkhwanazi. We are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. Thank you.